Kuyenzeka ngesinye isikhathi uthi uzama ukuhlanganisa impilo izinto zingalungi, impilo leyo. Nami kuyangifica ngesinye isikhathi ngiy'thole lapho ngikule simo leso ukuthi eyi kunzima manje yazi. Kodwa-ke ngendlela engazi ngayo ukuthi hhayi, ayikho into ehlalayo nje isikhathi eside ingandluli. Yonke into inesikhathi sayo. Futhi mina angibi lo muntu lo ukuthi ngifoste izinto mina ngiyenze lento leyo. Mengibona la ukuthi hhayi kuhamba kancane nje, ngeke ngihambe ngiyofuna into ukuthi ngilekelele lokho kwenzeka, hhayi. Lokho suke kukhombisa khona ukuthi uyithembile-ke ukuthi hhayi kuzolunga. Kodwa hhayi ukuthi mhlampe uzohlala ungenzi lutho. Ngizonenzela isibonelo. Yazi kade ngisiza abantu mina, ngisiza abantu abaningi mina, yabo? Before ngize ngibe la ku-social media yonke lento ngisiza abantu abaningi kabi mina. Abanye bangakutshela nje izinto ey'thusayo engibasize ngazo, yabo? Right. Njengoba kade ngisiza abantu-ke manje yenza yonke lento leyo. Kuke kufike lesikhathi lesi kungabi nomuntu ongenayo nje. Uzofuna usizo lwakho, akukhokhele-ke lokho anakho kanye lokho engizosho ukuthi hhayi ngicela imali engaka. Uvele ube dry nje, ubone nawe ukuthi eyi ngiyabheda manje, yabo? Lokho kuyangenza mina, kuyenzeka ngesinye isikhathi kimi, kuyenzeka. Impilo, alikho iphutha-ke futhi lapho. Bese-ke kube nomuntu othi ebona impilo inzima kakhulu athi hhayi yazini ethi ngihambe ngiyofuna ukuthi nokuthi nokuthi. Mina angiyenzi-ke lento, angikaze ngaba lo muntu lokuthi athi ngeke ngihambe ngiyothwala ngiyenza yini. Oh futhi mina abantu engihamba nabo hey bangangifikela kuqala laphayana baqede ngami nje ngingakafiki lapho, yabo? Kwenzeka vele kube njalo mhlampe wena ubone ngathi uhlulekile uzokucabanga lokho. Kodwa-ke akungafiki lapho ukuthi ubone ukuthi hhayi manje sengi-desperate athi ke ngihambe ngiyothatha ini, ngenze ini yonke lento leyo. Ngaphandle mengabe vele mhlampe into efuna iy'dalwa zakho-ke phela, yabo? Angeke nami ngithi hhayi ungayenzi lento leyo. Kodwa-ke sengisholo ukuthi abantu abaningi ungabi kuleso simo leso. Yabona isimo nesimo kuyaba khona lapho ukuthi ngeke uze uzuze lutho nje. Futhi ngaleso sikhathi kusuke kukhona lokhu ukuthi ikhona ingozi kule nto le noma ungathi uyayilandelela. Ngoba wena awukwazi ukubekezela uthi uyayilandelela le nto lena-ke ikufaka enkingeni, ungasabuyi nokubuya. Kanti kuyasiza ukuthi wamukele isimo, ubone ukuthi hhayi kule sizini le ngathi izinto vele zizongibhedela. Athi-ke ngiqale ngiseve imali, yabo? Ngiseve imali yami, ngingasaspendi kakhulu, into efana nalezo. Ungabi kule simo leso uthi hhayi ngoba into zami ngiyahluleka athi ke ngihambe ngiyofuna ini nani nani yonke lento le izokwazi ukuthi ingisize. Lapho-ke ukuzibopha kwakho uzoyisola. Kanti impilo lena injalo. Kusasa ukhona ozophatha imali, kusasa ukhona ozolahlekelwa imali, yabo? Lo olahlekelwe imali ufike kule simo leso ukuthi kumele afunde ukuthi lokho kwenzeke kanjani. Wakufunda lokho, ngeke uphinde uyilahle leyo mali leyo. Ebese-ke lona oyitholile imali kumele afunde ukuthi le mali lena uyithole kanjani, wenzeni ukuze ayithole le mali lena. Afunde ukuyihlonipha ngoba mengabe akakuhloniphi lokho, indlela ezohamba ngayo leyo mali leyo ngeke aze akhone ukuthi akwenzakalani-ke manje. Sisey'mfundisweni nje sonke la empilweni. Futhi le nto ayikhethi ukuthi umuntu omoya or usebenza esikolweni, usebenza kuphi nendawo, umakhenikha, ayikhethi le nto le. Kuyimpilo nje. So sengizama ukusho ukuthi hhayi kuvumele lokho kwenzeke. Ungacabangi kakhulu. Ungacabangi kakhulu ngoba uzozithola kule simo leso ukuthi awuthi ke ngizibulale manje. Kanti mungathi uyabheka mhlampe isimo sakho siyabheda manje kulezi iy'nyanga lezi ondlule kuzo. Kuzokhanya laphana mase kufika lapha sithi manje uJuni noJulayi kade ubheda nje. Sekuyasondela ekukhanyeni, nangu wena-ke manje ufuna ukuzibulala ubona ngathi wena uhlulekile empilweni. Kanti kumele udedele ukuthi-ke isimo lesi sindlule. Qhubeke phela nokuthi uzame.
bese uthi ubone-ke ukuthi njengoba ngilokhu ngizama kanje, khona okuvelayo. Ngoba lapho kusuke kuyisimo sokuthi izinto zakhe esikhathini esiningi kumele ziqale laphana ebumnyameni ukuze-ke manje yisondele laphana ekukhanyeni, yabo. Ungayizwisisa lento leyo nje kuphela, ngiyakutshela, uzokwazi ukuphila kahle ungabanga ney'nkinga, yabo. Kodwa-ke into engakusiza-ke futhi ngiyacela kakhulu ukuthi uma ngabe umuntu ocabanga kakhulu, kunzima, phuma ngaphandle, shawa umoya, ube wedwa nje. Mhlampe-ke uma usaba ukuba wedwa ube nomuntu omthembayo abe nawe. Shawa umoya nje, yabo. Thathe nje i-10 minutes walk. Uthi uma ufika mhlampe lapha ephakhi ukhumule iy'ncathulo, uthi nje 5 minutes. Uzizwe-ke ukuxhumana nendalo. Lapho-ke wenza ukuthi konke lokhu okucabangayo kungasabi ukuthi yinto-ke manje elapha ehleli lapho kuwe ngoba izokuphazamisa vele. Le nto izokulekelela ukuthi izinto zibe lula ngaphakathi kuwe, kungasabi nezinto ezikuphazamisayo ezikwenza ukuthi ucabange iy'nkinga zakho, yabo. Ngiyakutshela, ukwenza konke lokho kusho ukuthi uyisondeza laphana kumama-ke umhlaba ukuthi akulekelele. Ngoba phela iyafana le nto lokuthi uma ngabe khona abantu abakulalelayo oxoxa nabo okanye khona into oyilalelayo njengoba manje ulalele la. Kuyafana nokuthi le nto iyakulekelela ukuthi umthwalo ungabi kuwe wonke isikhathi eside. Ngoba kwenzeka isikhathi uma utshela umuntu iy'nkinga zakho, kuyaba nomehluko nje. Nanoma ubani omtshelayo, akusuke ukuthi le nto ijulile ukuthi kumele uze utshele umuntu omoya yabona yonke le nto okanye uye kumfundisi wakho. Tshela nanoma ubani umthembayo ukuthi hhayi mengaxoxa naye lo muntu lona, ngiyazi vele ukuthi awuzongilalela. Lo muntu uma kakulalela uyalekeleleka ngaphakathi. Uthatha omunye umthwalo, kusho ukuthi uyakubambela naye, bese kuba lula emzimbeni. Yile nto efanayo uma ngabe-ke akekho umuntu ongakhuluma naye, phuma ushawe umoya, uzizwe nje, yabo. Uphile kulesi manje lesi, ungaphili kule nto oyicabangayo, uphile nje kulesi manje. Uthi uma uhleli laphayana ubuka iy'nyoni, mhlampe nje khona izinja lapho ohleli ngakhona, ubuka izinja ngendlela zihamba ngayo, yabo. Uthole ukuthi mhlawumbe ubheka ingane lapha, yabona ingane ayijabulele, yabo, uyayidlalela nje. Ufokhase kona lapho, ufokhase kona lapho. Njengoba ufokhase lapho, yonke le nto oyicabangayo-ke iyaba nesenzo sokuthi, hhayi ukuthi mhlawumbe iyasuka, kodwa-ke kuba nesenzo sokuthi kuyoba noshintsho olukhulu ngaphakathi olenzakalayo, yabo. Ngendlela ukuthi uma usosukile-ke lapho-ke uzothi uhleli lapha ekhaya uma ngale izinto-ke ziyenzeka, yabo. Sokwazi ukuthola ngisho ney'xazululo ukuthi le nkinga okuyo manje-ke ungaphuma kuyo kanjani, yabo. Yonke into ngento elula nje. Mhlawumbe khona into oyilindile, mhlawumbe ulinde umsebenzi. Lowo msebenzi ngeke uze ufike lapho ngoba isimo sakho ngaphakathi ngesimo somoya asiqondile. Le nto yenza ukuthi konke lokhu okulindile okufisayo ukuthi kube khona empilweni yakho kuyavaleka. Bese uzikholelwe le nto yokuthi akukhona umuntu ongithakathayo futhi waze wafika-ke lapho-ke ungakabi nesiqiniseko sokuthi vele khona umuntu ongithakathayo. Usuyithakathile-ke wena ngokwakho, yabo. Uyayicindezela-ke manje ukuthi hhayi, ufaka isipikiri sokugcina bese vele kube nzima nje. Kodwa-ke kumele nje uyifunde le nto ukuthi hhayi impilo, iy'khathi ayifani, akufanele futhi ukuthi iy'khathi y'fane ngoba ngeke uze ukhule. Kodwa-ke waba umuntu ukuthi wena hhayi makulula ugijimela ama-shortcut, eyi, ngeke kuze kube kuhle ngoba ekugcineni, eyi, kuzomosha into ey'ningi. Uy'sole ukuthi hhayi kube ngele nokuthi ngibekezele, ubone ukuthi kuzoyenzakalani. Bese kube yimpumelelo. Lapho-ke yonke into-ke izohamba kahle. So ube ukucabanga lokho, yabo. Nami ngithi hhayi ngilekelele kulaba abafuna ukuzwa le nto engiyishoyo.